engathi ngavama umusa kuvama izibusiso phezulu impilo yakho igama Pastor Link uNkulunkulu yokulonda nje kubusise sicela ukuthi wenze okubalekile nokufanele ngabe ukulike ngabe ukusubscribe kakhulu ukuthi ube ilunga le channel ngoba uma ilunga le channel uyakwazi ukucontribute ngemali engawo-9 njalo ngenyanga siyabonga kakhulu kulabo asebethatha isinqumo sokuthi babe ngamalunga le channel uNkulunkulu uyoqinisekisa ukuthi ingqolobane zenu azomi ingqolobane aziphelelwa incebo sicela ukuthi futhi uma iphupho lilide linama details amaningi sebenzisa ucingo ungangifonela ngenxa ngizimisela ukuthi la ngenze ama video la sikhuluma khona ngento eyodwa enama details more than one yabo ukwenzela ukuthi kube lula ukuthi uma umuntu efuna iphupho ema-keyword asesha sebenze ngoba uma sikhuluma ngezinto iphupho nama details that means we need to include all these details we tag le video so ukuthi ngizothi kube nzima ukuthi umuntu akwazi ukushesha afinele lopho lasuke efuna ukulithola yabo sibheka la nosibele bhucwa ukuthi ke ngibubheke ngenza iwashing what's the significance of washing in a dream or yini ukwasha ukuthatha impahla noma ingubo uyifake emanzini ufaka insipho lokuzenza nje ngenhloso sokususa insila so insila ke ihlukene kaningi kukhona insila physical insila kukhona insila spiritual okuyimimoya ekungcola okusukukhona ngokukamoya okungamathunzi ngabe ushonelwe ngabe uloyiwe naloko kuthathwa njengokungcola kukhona umuntu ongcolile ngoba ona enza amaphutha athile wonile ungcolile lo muntu loyo ngenxa ukuthi uyona so kungenzeka uyibone uwasha kanti lento ikhuluma ngaloko ungcola okukamoya okuloyiwe kungenzeka uzibone uwasha ngoba kukhulunywa ngokungcola nakho kumathunzi athile okuthiwa shonelwe wangagezwa kungenzeka ubone uwasha kanti kukhulunywa ke la ngezono efuna ke uhlanzwe kuzona ihlambulule usuke kuzona uphenduka ube umuntu okalwa kabusha kodwa kasenze kanje lento kafushane ukuthi umphupha la ingubo sihlale njengoPaul uhluma uzuwasha olungasho ukuthi ke kunezinto ezimbi ezizosuka empilweni yakho uLeviticus 16 verse 28 uthi ke ozishisayo wohlanze ingubo zakhe ageze umzimba wakhe ngamanzi andukuba kangene ekamu number 2 asikuveze futhi ukuthi umphupha ingubo kuPaul uhluma uzuwasha lusho ukuthi isimo sakho sizokuba ngcono futhi ke uzolulama uma kungukuthi ke ubanjwe ukugula isambulo 7 verse 14 ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwo waziyo laselithi kimi laba yibo abaphuma osizini olukhulu bahlaza ingubo zabo bazenza zaba ke mhlophe egazini lekundlo number 3 asikusho futhi ukuthi ubuphuphe ingubo kuPaul sithathe njengoluhle uma uzuwasha olungabeli usho imizamo nesinyathelo sokuxazulula inkinga ezikukhungethe number 4 umuphupha ingubo sithi thina kuPaul olubi kwabanye uma uzuwasha unethwa yimvula ngoba lokho ke bakuthatha njengento esuke isho isikhathi sosizi isikhathi senkinga zokuphuphuma kwesisu uma ungumuntu wesifazane okungaba ukuphuphuma kwesisu kuwe noma komunye umuntu number 5 uma uphupha ingubo kupha oluhluma uzuwasha olungasho isidingo senhlambuluko uxolo nokubuyisana okumele ukwenze nabanye abantu kungenzeka uzibone uwasha impahla zomunye umuntu kanti lento ithi kufanele nibuyisane nalowa muntu ufuna niqila nalowa muntu lofuna nihlambulukela nalowa muntu number 6 umuphupha futhi ingubo kuPaul esithatha njengoluhluma uzuwasha ngasho isinqumo sakho sokuphenduka ukwamukela insindiso ukusihlukanisa nezono noma ukwahlukana nezono nokwenza ukulunga isambulo 22 verse 14 babusisiwe abahlanzi ingubo zabo kuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila bangene emzini ngamasango number 7 umuphupha ingubo kuPaul ohle futhi uma uzuwasha olungasho ukuthi kungenzeka ke wena umuntu onamathunzi amnyama amathunzi amabi futhi kunesidingo sokwenza ke inhlambululo noma ke ihlambo kuyogezwa yabona isibini samandla ukuyothola nje ukugezwa ukuhlanjululwa kususele imimoya yabona
kodwa futhi asesithi kungenzeka mhlawumbe kunezidalwa lapha kuwe ezidinga ukugezwa, ezidinga ukuhlanjululwa nje esimeni samandla, esimeni somzimba wakho, yayibona ezikwembetheke. Kodwa sivale ngokuthi ke number 8 uma uphupha ke la mhlawumbe kungenzeka uPaul ngelibufuthi uma uphupha la uwasha mhlawumbe ke ngabe uwasha inyawo zomunye umuntu, ngabe umuntu oyi-ex yakho noma umunye umuntu wayengumngane wakho noma umunye umuntu nje omaziyo lo sihlobo sakho. Lokho nje kusho ukuthi ke kunesidingo sokuthi ke nihlambulukelane nalowo muntu loyo, nikwazi ukubuyisana, nikwazi ukulungisa into ewuthando nokuthelana amanzi phakathi kwenu. Yabona, siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi usiyononda nobusiseke nokwenza okufanele nokulungile, okusubscribe, ukulike nokuthi ke nilandele i-channel insuku zonke. Ngaza kwethu asisho ukuthi i-perfect i-channel, but siyathembisa ukuthi lokho okuncane phela kudla okuncane kudla okukhulu. Nako lokuncane nikutholayo kuwusizo, kuyonisiza, kuyonandisela nalo lwazi enalo la nilithola khona la kwezinye indawo, bese nihlalisana lolu bese niyasabalala. Siyabonga.